20-minute isiZulu presents. Sawubona Abuti, bingelela izingane. Sanibona bantwana. Namhlanje sifunda ngokukhomba indlela. Senilungile izingane? Igama elithi kwesokunxele ngesingisi ngu left. Lona igama elithi kwesokudla ngesingisi ngu right. Lona ke igama elithi ngqo ngesingisi ngu straight. Manje asisize uBhuti ukuze ayofika kusisi. Manje ke uyakwazi amagama okukhomba indlela ngesingisi. Usale kahle Bhuti. Nihambe kahle izingane. Sizobonana ngesikhathi esizayo.